Hello. Aw, ngicela ukuthinta kancane. Business lena kuthinta mahhala. Imalini? 40 rand okuthinta. Khona 5 rand around. hayi. Khona neprice yokuthinta? Of course, I'm a professional. I-round imalini? 65 rand. Oh, if i-round yami mina kuwukuthi imfishane mhlawumbe u2 minutes. Same price for the round, it doesn't matter ukuthi uthatha isikhathi esingakanani. Hayi ayikho ke kufe lonto. Kulungile ngena sambeni. No kissing ne? Hayi phela ngikwazi ngizokwenza kanjani ngingakhisanga? Hayi ngeke. Ngizokhokha kanjani ngingavukanga? Awuyona phela inkinga yami. Mina ngifuna imali yami ngikuyizele ngeke ngabunga kodwa uthi angikuzele la ekhaya. Awu. Ukhona umuntu oyakwangena e-restaurant wanikeza ibhili engadlanga. Kodwa umuntu odile ukudla ukuthi awukudlanga akusho ukuthi ngeke usakukhokhela. Akumina engithe into yakho ayibe ne-load shedding. Imali yami mina. Angithi ngiyakutshela ngithi ngicela ulincenge lizovuka ukuthi ukulidlalisa awufuni. Ayakuyancane i-load shedding. Wakwezwaba wena kuthiwa incengile i-load shedding. Njengoba into yakho iku-stage 6 nje kuphele 6 hours manje. Ngincengana nayo ngizama ukujabulisana nayo lutho ukuvuka. Ngicela ungilinde kancane ngithi ukuyincenga. Okusala mina ngiyabala per hour ngoba uhlulekile ukwenza per round. Sekubalela per hour. Ngicela ungibekezele vele ngikufice lapho umile ungathenga. Bebezongithenga abantu mina kaze kuphela usuku ngingathengwanga. Ngithengwa kaningi kabi mina ngosuku. Njengoba umile nje lapha kungasekho umuntu kusho ukuthi bonke abantu abume nabo la sebethengiwe. Bususele wedwa ngifana nomuntu mina othenga ikabishi lokugcina esitolo lengasafuna umuntu. Save the best for last ngakho nje bengokugcina. Imali yami. Ngicela ungilinde kancane ngithi ukuyincenga. Awu ngiseliwe. Hayibo. Duma emthombeni lwandle. Wangilahla ngomzuzu wokugcina manje evuka Ndoda sibangele. 14 years 3 months 6 days and 7 hours ngenza lo msebenzi akekho umuntu owakwangavukela oqala ngawe nje. Thombeni vuka. Akodwa wena shothi uloyiwe ucushiwe wena. Ngicusho ba? Yenziwa yini ngavuka into yami? Mina ngikaze nje kube nomuntu ingavuki. Nama ngikaze ke nje client ingavuka. Kaze nje lo ngaqala ukudayisa. Kaze nje ngiyaziwa. Abantu bathenge extra. Ngisho nange Black Friday mengenza buy one get one free. Ayekho wakwakhala ngokuthi khona la ngingavuka ngakhona. Ngiyavuka nje kulo wana ukhokhela elivuni nakulo wana free. Hayi ngeke mina ngikwazi kodwa ukukhokhela ngiphila ngifana nomuntu mina ozokhokhela into engekho ngingadlanga lutho. Ngizogcwalisa ku social media ke mina nginayo indaba yokudlala la. Mina ngithe induku yakho ayibe no load shedding. Ungazothatha izinkinga zakho uzenze izinkinga zami. Mina ukuthi abafazi beni banilokhile izinkinga zeni leza kuzona izinkinga zami. Mina ngifuna imali yami mina ngisemsebenzini ngiyabala nje futhi manje. Manje kuzoba imalini ke ngoba ngingenzanga lutho. 70 rand i-hour futhi nalokho ngiyakushayela i-discount ngoba njengoba 65 rand i-round nje abantu bayishaya i-round 2 minutes umuntu usuyeseqedile njengoba sengihlale lana nje sekuphele ngisho 6 hours kuya ku7 hours manje ngifuna imali yami mina. Hayi ke akaze nganebhadi madoda. Yazi bengiqala nje kwakuthenga ngavena ngazothenga nje imhlola wenkinga. Kuthi uyaphi inkinga ungabe uzothenga ngisho wathi uthenga into emnandi kanjani kodwa ungabe uzothenga ngemali eyi-TV njengalento yakhe ehlule ukuvuka ukuthi kube inkinga yami. Lungile qoqa ngizokunika imali yakho. Ngizokwenzela i-wallet. Embhedeni lapho imali yakho ngiyazi ukuthi umfazi wakho unesu sezobuya emsebenzini ufuna imali yami mina. Uboshelwe manje le embhedeni. Phuma ngemali. Yabona ngizokwenzela i-wallet. Ithini number? Funa cash. Awufune i-wallet? Funa cash konke uzophinde ukhansele engakayi ukukhipha. Funa cash. Hayi. Shuthi asihlale kanjena ngoba nginawo cash mina ngizothatha cash. Ukuhlala kwami kodwa imali yaqhubeka. Azingathwali idombolo. Hayi kulungile hlala la. Ngiyabuya. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.